Evulishamthetho sesifundazwe iKwaZulu Natal uNdunankulu uSihle Zikalala uthe uHulumeni usemzamweni ukuthuthukisa abantu abamnyama nabo bangene bathi shi kwezomnotho. Uthe ukubuyiselela kuleli emuva ukuvalwa kwenkampani ukuhlanganisa iMarathons eyayithulwe ngonyaka u2019 ngesikhathi isebenzisa u1.5 billion amarandi ukwakha amathuba omsebenzi angu700. iSapref ukuthi yavalwa lenkampani kubashaqisile. Inkampani eziyimele yebo ayiqhubeke kodwa siyafuna ukugcizelela ukuthi uHulumeni through iDepartment ye-Mineral and Energy mawuthenge iSapref ukuze sikwazi ukuvikela amathuba emisebenzi. UNdunankulu memezele ukuthi omasipala baseThekwini nasemgungundlovu basemzamweni yokuyiphehlela ugesi. Ethula inkulumo uNdunankulu ukuyaphazamiseka ngesikhathi kungena inkosi uMisuzulu nabantwana basendlunkulu namabutho wona agcine ngaphandle. Amaqembu aphikisayo ayixekile inkulumo kaNdunankulu ngongacacisi ngesimo sasendlunkulu kanjalo nokuvalwa kwenkampani enkulu kwaZulu Natal. Jabhile ukubona kumenywa isilo. Sifike sikhulekelwe uNdunankulu ethi bayede wena wesilo kodwa ebese sivala umlomo singakwazi ngisho nokubingelela uma sikhona phakathi kwethu. Where the Premier was telling us that government are now going to buy out a petroleum company. Now that's not what government should be doing. Government should be creating the environment and the platform where these industries can work for themselves. So you've got to question why business leaves. Business doesn't leave for no reason. There's got to be a reason behind it. Izindaba SABC nginguvusi Khumalo emgungundlovu.